Uzokhokhela ejele wesilisa wathelela isinqandamathe sakhe ngengculaza waqeda wangasitshela. Ngiqale ngobingelele ngikwamukele le channel eMaswidi Media Production. Mangabe uyaqala ukufika, cela ukuthi ungenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqala bale video. Ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lonamhlanje. Lolu daba ke ulithulelwa umxolisi wakwaDlomo. Udaba engeze ngalo njengamanje luthi ke ugwetshwe udilika jele ngecala lokuzama ukubulala nokudlwengula owayisosho ongamtshelanga ayethandana naye ukuthi uphila negciwane lengculaza agcina esemthelele ngalo. uLeon Santos Khonga ugwetshwe enkantolo yemantshi ePitoli eyamthola enecala ngoJuni kuwo lonyaka. Umgilwa uAntoinette Ndishishi obemelwe uphiko lokwezoshushiswa lweAfriforum wabika lolu daba kulo ngo2018. iAfriforum yaphoqa iSouth African National Defence Force SANDF ukuthi ikhiphe umlando wezempilo kaKhonga owaveza ukuthi wayazi ngokuthi unegciwane kusukela ngo2007. Ithe ukunqaba kweSANDF ukuthi ikhiphe umlando kaKhonga kwenza ukuthi uphiko lwezokushushisa umphakathi iNPA ilihoxise kabili lolu daba enkantolo. Estatimendeni iAfriforum yathi imantshi yathola uKhonga enecala lokudlwengula ngoba uNdishishi wavuma ukuthi baye ocansini ngoba azi ukuthi akanalo igciwane. Ithe inkantolo ibamukele ubufakazi bakaNdishishi bokuthi ukuba uKhonga wasidalula isimo sakhe wayengekavume nakancane ukuthi ke balale njengoba lezi thandani zakhuluma ngalolu daba, kodwa uKhonga wayigodla imininingwane. uKhonga watholwa enecala lokuzama ukubulala ngoba wathelela uNdishishi ngengculaza okanye ngaleli gciwane azi ukuthi unalo futhi wangamtshela. uNdishishi ke okungowesifazane lo ombone esandleni sakho sesikudla ubonge iAfriforum wathi ngaphambi kwayo ubesekwa ngunina kuphela bese ukuthi ke umgili noma ke umsolwa ilona osesandleni sakho ke sesinxele okungowesilisa ogama lakhe ke uKhonga wayekade ke elisosha. Kusho ukuthi ke lensizwa yayikade yazi ukuthi negciwane lengculaza kusukela ngonyaka ka2007, kodwa ke ibhizi ilala nalo wesifazane ngaphandle kokumtshela ukuthi ke akwazi ukuthi ayihlinzeke aphinda aphephise impilo yakhe. Inkantolo ke ngokubona lokho nalobo bufakazi ibe sithatha njengokuthi ubekade zama ukumbulala, yambeka ke icala lokudlwengula ngenxa ukuthi kube kade wayemtshelile uNdishishi ukuthi unaleli gciwane wayengekaza avume ukulala naye. Kusho ukuthi ke ngamanye amazwi uthatha njengomuntu ke olale naye ngenkani. Elinye ke icala ke abeke sebekwa lona ke elokuba ubezama ukubulala okanye ke lokuzama ukubulala ngoba ke sazi sonke ukuthi isandulela ngculaza sayithatha impilo yomuntu mangabe ke engayihlinzeki ngeimfanelo zakhona. Nganza kwethu lensizwa ke igwetshwe udilika jele ngalamacala nje amabili. Ngicela ukuthi ke ngiligoqe lapha lolu daba sihlangane lapha kuma comments ungitshela ukuthi ke wena ucabangani ngalesi senzo salensizwa, ucabangani ngalesi senzo salo wesifazane, kanti ke futhi siyakubikela siphinde ke sikuqwashise ngakho konke okwenzakalayo. Ngiyabonga, sidibana kwi video elandelayo.